Chomyam. Ngani, ufuna for 60 rand. Iyo ngiyena. 60 rand. 60 rand. Ngiyena. Mngane yajwayela. Mara uyakhumbula wathi ufuna into ezimnandi? Ithi ngeze ke. Keza mngani yolala kuye. Nami uyabona njena like ngiyakuye. Ethi ngikufonele ke. Sharp. Hello sisi bona. Hello njani? Cha ngisacela amanamba wakho. Sorry. Ewakho sisi unje. Ngusisi wakho mina. Okay ke. Sorry gogo. Uthini? Cha khuleka. Bengisacela nje inamba lakho. Uzoyenza inamba yami? Ngiyakuncanya mos. Angikwazi mus. Why ufuna ukuba nenamba lami ube special uwedwa? Cha bona man. Angisho sokhuluma efonini. Sikwazi ukwazana kangcono. Umfana ofuna ukwazi kangcono i-red flag leyo. Angikuningi. Wazenza i-cupcake kuyigwinya nje. Awu, webhodi. Ayi, yazini, ngiyabona ukuthi ngizimoshile isikhathi sami. Angcono ngihambe. Hayibo, bengidlala. Ninamba yami ya-Facebook ke. Ayi, yazini, angisayidingi sengishaba. Hayibo, mawungidine kena, nguthi abangibalazo kuwo wonke ama-social platinum. Yazini, akangazi lokho. Ngcono ngimlande. Yazi wena sisa ngisakudingi. Indaba ngathi uyi-easy target. Ubani? Ngisho wena Ndebele. No, awusho. Then-ke yazini, awuyona i-type yami ngoba mina nje bengifuna ukudlala ngawe nje. Ubani? Ungibuke kahle phela mina. Angijoni nama-plus sizer. Umuntu wami he's hot. Like a hero, like a bomb. Ene ngikutshele bhuti. Usuyabona ukuthi hayi lo mkhaba lo ubhlungu. Ethi ngihambe mina ngazimoshela isikhathi. Gents, ngiyazi ukuthi ngingibizeleni la. Lana ngifuna sishayile lesbian group. Bela sithathelana boshira. Lana ngifuna sithatha amantombazana street sofaka le game. Sezwa? Yeah, yabona influence mele bebhaya mathitha. Mina station manje besifikela boshira abasitshela ngathi ba street yabo. Bese kufaka thina. Kulele thina ama lesbian or kanjani? Sure. Ngiyana mara sure. Yeah, uriva. Yeah, ngibona leso. Yeah. Sure. Yeah. Oh, bafowethu nanga ngathi ngimntwana. Ngene. Yabona ngene. Ayikusetshama lapho. Sorry sisi mina ngi straight. Awu kanti awazi ukuthi amakorona aqala yaqina bese ayathamba. Ngistokulenze ngistedini mathitha. Afika ngene. Go. Venja. Yangiphethe umntazana lo guys. Yakuphetela. Petela njani? Yeah, ne. Mathitha nasistoko. Hayibo yini nisha ngani? Yazini, siyakuthanda sine team yami. Sifuna ukufaka stars. Hayibo. Ningalinge nje ningijwayeze ngama-chocolate box mina. Mara nje ungabi njalo manje ngiyasole nje. Hayibo. Ungangijwayezi ngama-after 9. Ngihamba mina. Yeah. Job. Yazi, today ngoba nemali sithando sabo. Nawe sohlala ngesenti. That's great. I mean, like, since when I went to make town and that's because we have choreographers. Yeah. Kwenzakalani lana? Ene wena ngizakuwe ubhizi ubonana neyilele. Kana Janet yini ka? Amelanga ngamthetho No. Bengithi ngisendele imali. Umntwana nazi impahla ze-lockdown. Wonke abantwana ngaphandle bagqokile impahla ze-quarantine. Ewami akayitholanga impahla ze-coronavirus. Manje lo mhlabeni yini no Ubiza mina ngalokho. yini ka mina nganethu? Senahlanje. Are you fucking delusional man? Ungangitsheli lokho mina. Nale ntombi yakhe emnyama. Kodwa ngithi ukuthi yilaya. Hayibo sisi, ubani umnyama ngizokushaya namakoko ngizokupitchiza. Angijwayele kabi mina. Ushaye bana. If you not pay, then unthusi. Yazi Janet, angisathi uyabona nami nokufuza okushasha. Wena usubonile nje we-expire. Yini bona lokugqokile? Abayenza sonke
ngibukisa nana lalela mawufuna make me call back sofika mina Isho ngiseright mara yazi. Yini inkinga sholo ngizintshela izolo ekhaya ngiyobusuku manje mangibuye ebusuku njalo. Yo mama yazongibetha. Ubuphileni ngathi. ngiyatshela nomuntu phela mina Hawu mara. Yazi nginama feelings for wena. hayibo uwanika ubani Yazi I'm falling for you. hayibo ulindeni Hayi kantoni njani? I'm successful and you Izwa nje awubhalile. hayi ke ithi ngithi ke sharp nenkabi yami ayisuka